Welcome back to Reality Served Hot, where the tea is always served hot and the drama never sleeps. So uyangikweleta i-backpay. Uyabona uma yena mefika ufika umuzi wakhe sowukhona. Uma yena kwafanele ngenze isiqiniseko sokuthi into yokuhamba. Sorry, angifika ngumuzi osowukhona. Ngafike ngashada. Yeah. Ngahlala kithi kayini ngoba umuzi wawungekho engizohlala kuwona. Ngawakho. Waseya wakhe ngibe ngishadile ngihlele ekhaya. Ngisho ukuthi wahlala kayini ngoba umuzi ungekho. Ngoba indawo yayingenayo yokushada. Washada nami ngenayo indawo yokuthi ngihlale. Uma yena wahlala kayini umuzi ungekho. Kwafanele afike kamsele kumuzi sengikwakhile. Ngakwenza lokho ngawakho. Uma yena ngihambe naye indlela ngibonelele ukuthi unkosikazi fanele aphile kanje kwenzekeni ngikwenzile lokho. So mawubheka lezi zinto lezi ezenzakalile zifana nenkokhelo iningi kakhulu into ayitholile umuntu ingaphezulu kwale mali le etholwa yilomuntu. Awukwazi ukungisusa ekhaya ufike ukuthi ene uyangishada kanti bengivele ngizohlala. Ayishibase akuyona inkokhelo leyo ngisho ukukhokhelwa ukuthi wena uyazi ukuthi leya muntu ohamba ngayo imali lalela-ke baba ngathi awuyizwa kahle leya le ngithi uyayazi ukuthi ngisho leya salary mina ngisho ukuthi uyayazi ngisho leya salary uhamba ngezinyawo nengane kukhona umuntu ohamba la washo mina ngizale kangaka ngibalela ngengane encane yona ngizama ukuchazela mayeni nginendoda endala esayize yakhipha nabazukulu uzongitshela ngengane eyi-1 senze umsebenzi omkhulu wabena okuphinda akhiphe ezinye izingane akwazi ukungibalela ngisho kona-ke mayeni wena wazishole ngomlomo wakho ukuthi ukuba unkosikazi kamseleni uyakhokhela angikaze ngikhokhele every month ngikhokhelele ukuthi ngumesisi Mseleni ngingaka ngilaphaya njengoba elaphayana eladini yena mina ngimama la eladini kodwa ngiyazi kwayilo allowance nje yokuba umesisi ngoba iy'nhlanhla zabantu azifani okusho kona ukuthi akakuveli ukuba khona kwami. Now in this episode, we dive straight into the wives challenging Umusa's decision, especially Uma Khumalo. I think her frustration is the fact that she is the one that's funding Umusa, so she's the one that's funding Umakhwela. So the question is, kuyaholela yini ukuba uMrs. Mseleko? Why make a person quit her job and relocate to Mzumbe when we have to go to work? Honestly, I understand where the wives are coming from, and I stand with them, ngempela, because what's good for one should be good for all. And it seems like the wives are not really bothered by the fact that bona abayekiswa ngemsebenzi because they seem to be enjoying their fields. They're more just irritated by the fact that abaholi, apart from the salary that they're getting from their jobs, they're not getting paid to being uMrs. Mseleko while Umacele is, because I found it very funny when Umacele chimed in and said she was also asked to quit her job. Ma'am, we can all see you ain't trying to get no job. You enjoy being a housewife, which is fine. But don't make it seem like this is a valid point for you to highlight. It was a bit shady, and I feel like she did throw Umusa under the bus by saying that, because it's just opening a whole other can of worms. And ngokubona kwami, I feel like Umusa is clouded by trying to make the wives understand ukuthi Umakhwela is not going anywhere. That honestly, Ubaba Mseleko is digging himself into a deeper hole. But I love it so much because the wives are not backing down at all. What do you mean uzombuza umuntu ukuthi angikwakhelanga umuzi imoto le uhamba ngayo? Like, sir, umsebenzi wakho njengomuntu wayefuna ukushada to have a house ready for me, it's not a reward. Why uzohlala phi ngempela? Why uzohlala phi? It's a lot, and I feel like it's just getting messier and messier each episode. And you know what? I'm loving it, because if we look into the next episode, Umangwabe drops
a bomb that I've been waiting for. And trust me, I'll be right here to give you a review. Don't forget to like, comment, and subscribe so you don't miss a single drop of the Mselegu drama.